Uzokunye ukuthi cash lena thina siyijwayele Amex. Bafowethu le ngizohlephula abantu besimame ngihlephule nabantu besilisa ngiyaphuthuma inyama yami siyaphola lapha funa ngiyoyidlisa ibhuka. Uyabona ufuna ukufundisa la ngifuna ulalela. Yabo nje baqala unyaka. Suka esitolo samakili joy. Suka esitolo sangakini. Yeka ukubhema incika. Yeka ukudla insango bese uyonokha ngasekhishini ekhaya into abakuvulela ulambile wena. Yeka ukuhamba uyohlala ebhayi usahana notshwala. Ubuso ulambile uzohlukumeza abantu abadala belele ubanokhela ngo1. Shintsha. Ufuna umsebenzi. Ngisho ukuthi ugundutshane. Gundutshane ubeka imali. Gundutshane ubeka imali hambe kwenza security. Thola umsebenzi steps esibili leso. Gundutshane mawuthi ugundutshane noma uhala lapho uhala khona uhambe emajalidini. Emva lokho ubeka imali uhambe eGoli noma eThekwini futhi ufuna umqasho. Ilapho uyobona khona ke ukuthi amanzi abhoshwa kanjani ngoba lapho yonke into izobe sikuwena. Uwena uzobe usuyithengela ukudla, uwena uzobe uwazi ukuthi la endlini kushodani. Ngisho isipunu sobe sibuzwa kuwe. Phumuza abantu basekhaya. Ukuhosha kweplate lakho bobe bephumula nawe futhi bazobe proud ngawe. Ukuhamba kwakho uphumuye ngaphandle ufuna ubabize ekhaya ubacele. Cela kumama mayekhona umama noma usisi noma ubani ohlala nawe bacela ukuthi njengamanje asixabene kodwa ngisacela ukuphuma nami ngiyozama kuze bekuphi ibusiso phela uma ufika lapho ukuthole umsebenzi awuze uhambe nje ungatshelanga umuntu uma ukuthi kodwa ungaphansi kwekhaya noma uyangizwa ugunde nentshebe le futhi ugunde intshebe konke amadevu la nemoholo ezoyigunde khani usumdala manje ukuthi ngalokho ugundana nesimoholo ukucwecwe emaceleni ngathi izambane libolile intshebe siziyaba brown awazi ukuthi uyibekele iyakusinda njengamanje awazi noma ngakubuza kule ntshebe le utholana ngayo nje ubhebhenene engaka awutholi lutho ngayo awunalutho ayikusiza ngalutho intshebe le so awukuvuka emaqandeni njengamanje wenza into ukuze kuthiwe ngisho abantu ukuthi hawu ubani segundile ichala umfana lo uyabo phuma esixukwini ungatshela umuntu futhi uma usuwenza into yakho tshela bona abantu basekhaya phela usuyahamba khona lapho usafuna ukuya khona uyozama impilo uvala umlomo ungatsheli even ngisho umngane wakho ngoba umlomo kwesikhathi uyabulala yeka nje lento le lokusaha yeka lento okuncetheza ukuthi uma ubona ubani enalo 1000 sizokhuluma ngomunye ukuthi ubani wenza ukuthi kuyeke konke lokho thatha nje izinto zakho uzenzele wena njengamanje abantu akade besebenza unyaka wonke kade bebraya laba braya benza ama video bayiphuzela benza yonke into uyangena wena uyacomment usaqhubeka nesitayile esidala sokulokho comment ukuthi ubani uyayitshela ukuthi wenzeni ngoba phela umuntu ukhombe happiness yakho uthathe sebenza kanzima wenzeni wena kugcwele incika nje emathunjini neliphilise kuthiwe Mendrex. Shintshani bafethu nawe uzenzele ezakho izinto uhambe uyosebenza le makubuya ngogudi nawe uyaqala uyaposta izinto zakho uthi cha kwenzakala ukuthi uma ukuthi uyathanda upost uma ukuthi awuthandi njalo awuthandi yeka abanye abafana uzenzele yakho into phuma esixukwini usoke futhi ilanga liyashisa njengamanje inkununu yakho inophuthu ulandela zimpu 180 geze zoba indoda yakhe boom bantu besimama njengoba sekuqala unyaka nje nakunina aniyeke lento ukuthi nami nihaha ngoba uzohaha nasendaweni erong hamba nje nawe ufunela umsebenzi uyeke lento yakho lokhu ubophela imali emtsitseni registering yakho yensimbi awufuni ukukhipha imali ufuna yonke imali onikwe indoda yeke leyo nto leyo ngoba abanye bazokubulala ngeke umuntu ongavuma umuntu ethenge i28 ngabe yini lokho kwelokhuzana lobutshwala lobubizayo emva kwalokho mase ufuna ukupetrol nosafuna uma ukuthi uyazazi sisuthi awunamali hlala ekhaya musulokhu uyebhawu lokuthi ngizobona khona uzobona khona kanjani ungenamali wazi kahle ukuthi awunamali awuyeke ukushansa anikele ukushansa nje umuntu lokushansa lokhu ufuna ukuyoshutha nama estrophels kuba ngathi unemali awunamali yeke ukushansa phila impilo eqondile phila nje impilo eqondile sisi uyeke lento lokuhamba ukopela inzipho namashiya ngoba uyazazi ukuthi awunamali phila impilo eqondile yabo futhi eniphinde nithole lento ukuphila kwakho impilo eqondile kuzokwenza lokuthi zonke izinto zakho zibe right musuloku uzenza ngathi uslay queen ubushansi wazi kahle ukuthi uyashansa unephente elilodwa elidala futhi nakhona selizela gogo hlala ekhaya uvuka uhambe ufuna umsebenzi ukusebenza kwakhe lapho uzovula khona ingqondo uye kulokho hamba unkonkoshela ubaba abadala nembimbi